Khosi Nation, Khosi for life, danko bafana bomlungu. Bafowethu, kusasa sine game bafowethu. Le game lena serious kakhulu ngoba igame yokugcina before sizoba ne Soweto Derby. So igame bafowethu ezoba nolukhulu ushintsho bafethu lapha ku-Kaizer Chiefs, ezobonisa i-structure bafethu ukuthi ngempela ngempela i-structure sesikhona. Okay, going forward bafethu, into esifuna kakhulu bafowethu kusasa ukuthi sishaye iPolokwane City, noma singashaya ngo-3-1 or ngo-2-1 bafethu, kobe kulungile. And kunenye into bafethu ema-coaches omele ngabe bayayiqaphela kakhulu. UMthethwa siyamdinga kule game yedabi bafethu, noma bengaqala ngayo uNdlovu lana kwi-Polokwane City, kodwa mayithi 60 minutes abuye. Kodwa ngike ngabona babuyisa uThabo Cele, so I don't know ukuthi mhlambe uThabo Cele bafuna ukuthi kube uyena mhlambe ozobamba iSoweto Derby or I don't know. But into efuneka bafethu, mase kusasa singadlala uCross vele on the left side, sithathe u McCarthy on the left center back, ngoba uCross uzobe kule left back, and then Miguel, ngoba vele sekhona, uzodlala i-right center back. And then i-right back benginesifiso sokuthi bake bamqale uFrosler naye, uMonyane azomkhipha as a substitute, sike sibone something kuyena ukuthi mhlambe mangathi sesibhekane nale Soweto Derby kukhona mhlambe ongakwenza na. And then isifiso sami ukuthi kube khona, bengifisa ngathi bengaqala uMthethwa naye, kube wena obamba i-center defensive midfielder, and then ulona uMabuyi bamkhuphule kancane ngoba umuntu okwazi ukudribula, bamkhuphule kancane aye phambili adlale u-8, and then uShaba adlale u-10, uLilepo u-right lapha ku-left winger, Da Silva, bamqale uDa Silva, bese mayithi 60 minutes babuyisa uMayo naye azokwazi ukugena i-confidence. And then right winger yethu vele uDuba ukhona, siyambona uyimisele. Bafethu, umdlalo wakusasa bafethu ungaba muhle kakhulu mangabe abafana bengadlala ngokuyimisela. Akukho nje okudingekayo bafethu, ukuyimisela, nathi sizokwazi ukuthembela kwi-team yethu, ngoba ukuba inhlekisa ebantwini bafethu akulunganga. Makhosi for life. Kusasa bafethu siya collect 3 points, siba na 48, sisondela kwi-Pirates manje.